thina sijabulela ukuthi Miyeza ubani usekwazi ukuthenga imoto, ubani usephumile emjondolo usehlala efletini noma usehlala elokishini usephumile ehostel. Iyona nto esiyijabulelayo nje le kuphela. Uma sithi izwe liphathwa belungu basiphathe until when? Size sibe nabantu abazokwazi ukuthi yini edingwa eSouth Africa. Angithi la kuya ngoba mayana Miyeza. Angithi izwe lalibelungu lalandwa abantu ababe nobuhlakani bokuthi eSouth Africa bafuna ibhekephi. Angithi kwenze kanjalo. Yebo kwenze kanjalo. Njengamanje basekhona yini labo bantu? Abasekho. Abekho. Alibuyelela lalikhona ke liyobuya lilandwe futhi mase bekhona abantu abahlozile ngoba laba bakhona ibona abadayisa ngathi. Ayikho into yase South Africa engaqedwa iqalwe phansi iyothengwa iSouth Africa kubantu abayithatha kuyona. eSouth Africa lona zokuqala elangena kuyilo shedding. Kodwa amalahle nogesi uphehlwa amalahle asuka la eSouth Africa kuze kuyophehla ugesi. Wayicabanga imbangela lonto le ukuthi yini futhi ithi into thina besingakaze sizenzela ama-power stations zethu. Ama-power station ade khona bekuyilawa ayakhiwe ngesikhathi sobandlululo samabhunu before 94. Ngakho lezi phehlimandla zaye allocateelwa abantu abangomntakabane okungabantu abamhlophe in majority. So kule minyaka ke Miyeza ubona singakhohlisa. Asisuthi nokukhohliswa abantu basitshele uma befuna bethi ba-upgrade system befuna ukuthi kube khona indlela abazokwazi ukukhuthuza ngayo abantu. Uyabona nje Miyeza le South Africa usuku nosuku uhleze kucatshwa ngokuthi abantu bazocindezelwa kanjani. Yeah. Itimela zikho, amafema awekho, ayekho nabantu abasebenza, abantu babesebenza, obaba bebesebenza. Akasekho manje umuntu bangaka abantu abasebenzayo nje manje mama kuthiwa ubabale. Ngoba bayabaleka phela. Bese ngithi bala bangasebenzi. Futhi ngizokutshela into eyisimanga. Umfowethu udrive u-Uber with a PhD. Udokotela kodwa udrive Uber. Wenza research kodwa uyakhompyutha lapha ukhompyutha nani emateksini. Enye into ama-graduate mawukuthi ukubone asedayisa imonti iningi lawo. Asuka ko-health, humanities, commerce ngokwahlukahlukana kwemikhakha aphume e-university ase-war salesman into abangaze beyicabanga ngoba ayidingi qualification agcwele ko-we-buy cars ama-graduate adayisa ama-iPhone lana ey'nkundleni zokuxhumana online badayisa neyiwashi kungabe nemlotha nayona yonke into ongayicabanga. The whole doctors bake bamatsha baze baye eMaritzburg masikhuluma nje nge-unemployment and yonke lento bhuti mawukuthi uyayibona it is man-made, icreate indoda ethile hayi ngoba sinenkinga yamathuba emisebenzi. But izinto ezenziwe ngamabomu lezi amapolitiki yabona enye into okukhalwa ngayo ukube labo Kate Matlala mfethu bebabanika imali ukuthi bakha ama-factories but ama-factories azosebenza abantu but imali ephume ngendlela e-wrong kuhulumeni ngabe siyajabula ukuthi at least lo Kate unefeme engaka uma umuntu ekwazi ukuthola itender ka-350 million engezukwenza lutho isibhedlela sisoluthwa 1.2 billion kunomuntu ozovelezelwe nje u-300 200 million kuyena. But lo mali leyo ayisizi ngisho umuntu oyedwa ngaphandle komndeni wakhe ney'ntombi zakhe. Kunzima kakhulu. Sithe esinye isikhulu saseThekwini namhlanje sithi usingifica lapha ngase-YMCA. Ngithi mina kanti niyahamba la uthi hayi ngizongena la khona into engizoyi-check-a la khona enye i-laundry lapha. Ngithi mina hayi kungcono uyabona ukuthi siyitshela ukuthi thina sodwa esigcina sisigudla kanje useyishayisa
umuntu wenqola ngithi ukhuluma umbheke kumina ishayisa kumuntu eqhuba inqola uthi hawu lo muntu uhambelani la ngenqola ngithi mina hayi ungcono kube ungcono ukushayisa wakulimaza uyahleka uthi yini usho njalo ngithi mina hawu kufanele phela abantu bakithi baphushe inqola buka ngithi ukudlala izitolo zamakutshukutshu kodwa ngeke nje uzudlule lapho uyoqoqa labo mama bahleli lapha abashiswa ilanga abadayisa amafruit abo uthi abangene la bayibona abadayisa ngoba bakithi wathi hawu kanti ngimnawe nje uyangipolitika laba webhuti bakhumbula ukuthi bangabantu abamnyama mase besey'inkingeni bavele bebemnyama kakhulu. That is our politician. Uma eqala nje namhlanje engathiwa khona oboshwayo into yokuqala akazoyisho uzothi uyacindezelwa ngoba yena emnyama. That who they are, our politicians. And kahle kufuze ngabe labantu asisabamukele webhuti emphakathini nje kahle kufuze ngabe basahambi bezosikhohlisa la ngoba sesiyabazi. Kuyafana nje uyosho njalo nje makuphela le commission bonke abantu mhlawumbe bazo-edelwa imoto nga-2 nga-3 abagadwayo ama-VIP. Leyo nto iyakutshela-ke ukuthi uzozwa uyathanda uthanda. Manje bazobopheka kanjani labantu ngoba ngezwa kuthiwa omunye wayeseboshwe i-intelligence waboshwe ese-airport bengekho abantu abamgadayo ngoba kunzima ukufinyelela kuyena. Sikhulu sikahulumeni siboshwe ezinye iy'nkulu kunento esasingavumi ukuyiprocessa ngaphakathi. Ukhona n'umuntu owakwezwa nje ngisho kwamanye amazwe kuthiwa ufike waboshwa esenkantolo phakathi wangena amaphoyisa neyibhamu azoxavuna umuntu enkantolo ngoba kufika umseshi enkantolo kunamaphoyisa akhona. Ngikhuluma ngale nto eyenzeka kulo muntu ummeli wayemele icala likaMiwa. Leyo nto iyayitshela ukuthi wayelandela into wayelwa nento ayibonayo ukuthi iyamanga kufunakala egcine kukhashwa yonke into ekhulunywa uyena. Kodwa but mababa yazi I'm so sorry but to interject. Uyabona le yabelungu ukuthi mhlawumbe mewe ngase babuye bezemandleni. Ayi ngeke. Angizwisisi kahle. Hey bagangile labantu but mavava. Mungabe umnotho okhishwa yibona mabona bakhipha amabhiliyoni. Mana sesi. Bakhipha amabhiliyoni okudlula abantu laba abangakhipha amabhiliyoni bawashonisa ngoba phela khona. Enzani? Ake sibeke le nto le. Sisithe nje mina ngiyakusakhonda lapho kodwa la abantu abamhlophe into abayenzayo uma ngabe kumele akho umgwaqo and ku-100% wemali uzodla 15-20%. Thina masinikwa ithenda kuleyo 100% engisuke ngutholile ngizodla mhlawumbe u-70 or 80% wonke ngoba ngifuna ukubasela umavava lapha bese yonke imali lezobe isele 20% ngiyithathe ngifake ngalo. Inkinga yethu ngileyo sigreedy. Lo kuphathwa abantu abamhlophe isho ukuthi iy'ngqondo zethu zi-narrow-minded kangakanani ukuthi sekuzatshalwa zekangaka ezweni kwenziwa lokho khona sizifike namhlanje sesiphinde futhi siyawudedela lo mbuso lo. Phela yabona mina ngize ngisole ngithi kwakhona into eyenzakalayo mhlawumbe kukhuluma igazi. Siyabusa umthetho wethu. Webhuti mana mfethu futhi mavava idemocracy bakhona abantu abamnyama bayithola yilabo esibabiza ngama-leaders ethu ama-politicians. Ibona abantu aba-enjoya ama-beneficiary ngoba bona ukuboshwa kwabakufani njengokwakho mfethu. Bona banikwa isikhathi sonke even nasey'nkantolo ukuthi bayi-expresse kulokhu kuhlehliswa nangu nje umalem uthi u-guilty kodwa usahleli ngaphandle kuthi uzogwetshwa kahle ngoJanuwari. Aze ngizwe into enjeni. Uyacabanga wena uthi uqhumisa isibhamu esidlangalaleni icala lakho lingawuthatha u7 years ukuthi uyovalelwa ngaphakathi. Awusho ukudutshulwa ngedutshulwa yena. Ngoba phela kwi-event kusokuhola amaphoyisa. Yabona bafethu sisenkingeni enkulu kodwa ke mina ngiyafisa ukuthi
kulesi sikhathi lesi sike sibe nawo umnyakazo to challenge ugovernment ngoba into eyinkinga isystem ikhandela ukuthi sonke sincike entweni political party. Ngikhuluma nje webhuti next year amaqembu arejistile ku-IEC angaphezulu kwa-600. Nami ngicabanga kuluvula ukuthi ngoba nakho angisazi isingisi namanje kukhulunywa ngakho lesingisi la kuyipolitiki. Cha uzoba ne-PA yakho umuntu ozoku-interpretela, umuntu ozomtshela into akubhalele yonke into ngendlela wena ofuna ngayo. Phela webhuti upresident ayikho naneyodwa i-email akayibhalayo. Unabeluleki isinqumo nesinqumo into asuke ezosenza beluleki bona bambhale lesingisi esingaka esisuke sivetezwa lapha. Abashintshwa ngani bafuthi babhale into eziwumsangano? Abashintshwa ngani kanjalo phela upresident uyahamba. Upresident wena umuntu ophathiswa kwaNkulunkulu uyinkosi. Ngisho ehamba isikhwama akayiphatheli, unomuntu omlalelelayo mayesemhlanganweni upresident osuke ezomsiza, uhamba ne-office izomsiza limenzele yonke lento lena eyenziwayo. Unabantu abamamukelela ama-calls, abamhlela ama-appointment, ama-meeting abalulekile nangabalulekile. Hayi bafowethu. Kodwa-ke we need to think about this. We must implement something. Asikwazi ukuhlala nje kanje singenzi lutho. Singebhadi-ke kuphela ukuthi makhonto progressive ufuna ukuyenza kuleli lizwe kumele ube nemali. Imali yani imali yokuyivikela. Omyeza. Ngithi mina ngoba khona into engikwazi ukuzenza ezokusebenza ezingiphilisayo. Ngithi mangizwa kunzima bese ngicabanga umuntu ongenayo ngisho iyodwa into enziwa efana nezinto engizenzayo ukuthi lo muntu uphila kanjani. Bese ngicabanga ukuthi bangaka abantu abangena option abangazi ukuthi nje mayivuka ekseni khona ngathiwa womela idrink uzoyithenga kanjani. Mina makuba nzima kumina kodwa ngiba nayo into ikhona into mhlambe ngithi ngiyakwazi ukuthi ngiyithole ikwazi ukungiphusha ngiye phambili. Makuba nzima kumina ilanga elilodwa noma iviki. How much more umuntu ke olokhu mhlambe aqeda agraduate ngo-2007 ongakaze asebenze kuze kube yimanje. Ukuthi uzophila kanjani mina nje ngibuka imikhukhu ekhona eThekwini uhambele kuyona ngathi nginomunye umfowethu ngabona omunye umama ehlanganisa inhliziyo angisazi nempuphu angisazi bizwa ngani ngabuka ngathi yazi eSouth Africa kusenzima nakhona uthenga kulezi izitolo lezi angazi bizwa ngani lezi zamasulumane engabe yini yena uthenga igross ephelele. Impilo nje sikuyona mfethu asilingani la eminyanga soze futhi salingana. Ingakho osopolitiki bethi abantu bangaphandle abasiyona ingozi. Ingesimo sokuthi bona ubugebengu obuningi babuzwa noma babuke indabeni kuma television ababazi ukuba affecta personal. Ngoba akekho umuntu ongahlala engabile kwakhe. Thina ngapha kuthiwa kususe yonke lento lena labantu okuthiwa bagadi imingcele kuthiwa yonke lento leyo ayisuke ngoba into engenamsebenzi. Akekho umuntu oyitshale lento leyo politically. Even ngisho lentozana inkatha ayikhulumi ngaleyo nto leyo ukuthi ngempela sichizelele lokuthi amabhoda amile. Amabhoda futhi ke ayikho phela into ke esidayisa njengale amabhoda. Into efanayo labantu ngisho ngathi ngisho ngathi uvolontiya ngemoto umuntu nje ongena wala eSouth Africa akalayishwe namhlanje akhishwe ngaphansi ngakusasa ngo7 yobela eSouth Africa.